everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and namhlanje sikhuluma ngenimba. Niyazi guys, mangabe kuyisonto sesin-update ukuthi yini ke engase ke uyilindele emidlalweni yakho oyithandayo kumabonakude. So guys, into ongasuyilindele ke kuleli viki ezoqala ukuthi ke uZoleka guys abafuni ukudedela ke uma wethu ukuthi ahambe ayosebenzela ke izondo. Ukuthi for what? Because ngesikhathi ke uma wethu ecabanga ukuthi ke angasathola isikhundla babiza uOnga. So I think it's time for uma wethu to move on, and I pray ukuthi ke lapha na kaLazarus kungabe ukuthi ke inkampani yakhona izowa, but akwazi ukuthi ke abe yilento ke afuna ukuba iyo. On the other side guys, there is a secret looming eyaziwa ke uDabs about umama kaLazarus. So I'm not sure ukuthi lento ayenzayo ukuthi ke alokhe ehlebezela ke uZoleka ukuthi kwenzekani, like all those secrets, ukuthi is he trying to destroy ifamily yaZoleka ngalento ayenzayo, because uyazwakala ethi wena if I tell you something and you don't have to tell uLazarus, because if uLazarus can found out whatever icala loba kuwena wena ngoba usindwa umlomo wakho. But guys, there's no way ukuthi ke ungakhulunywa ngomama ke kaLazarus bese uZoleka ngamtshela uLazarus. Lazarus is starting to suspect ukuthi ikhona into ubaba wakhe ayenza kuma wakhe, of which we don't know guys ukuthi ke kwenzekani, but ke uthi ke ufila as if ikhona into engamhlali kahle eyenziwa ke ubaba wakhe kuma wakhe on that day. Asazi guys, we're about to find out. Okunye guys, ubaby girl uyanga akajoli uyehlula lapho ujolile ekhaya. I don't understand her ukuthi umfaka kanjani umfana ekhaya kini, like ekhaya uyenza njani into leyo. So guys, enye ke into ke esolwa ke ababukeli ukuthi kunendlela ubaba utatazala kaZoleka ambuka ngakhona uZoleka, and it raises eyebrows guys ukuthi kungenzeka yini ukuthi utatazala kaZoleka uyamfuna uZoleka, ufuna ukulala naye noma ufuna ukuthandana naye. Indlela ambheka ngakhona guys, ayi abantu abaningi ayibahlali kahle. Angazi guys uke wayibona yini indlela ambuka ngakhona. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion about lento engikhuluma ngayo ukuthi ke engazi uthi ubaba zala kaZoleka ufuna ukudla ke ukudla, ufuna ukuluma isinkwa sika Lazarus. Yeah guys, bye.